baba senza mekaningi ukukhanwa kumele ngizame kuze kube kangathi kanti mina senza mekaningi ukukhanwa kumele ngizame. Isihlabani somculi kaMaskandi uKhuzani umfokaMpungose usethenge imoto entsha eyithengela isalukazi sakhe ugogo uCagwe wakhona kwaMpungose. Nina benkosi, nina bendle emnyama, nina bakaMisuzulu, ngicela ukunibingelela nginamukele kusona stage esikhulukazi. Nithi sekuphelile-ke ukuqagula ngendaba yemoto ebivezwe uKhuzani umfokaMpungose osukwini layizolo ngesikhathi eveza ukuthi uzothenga imoto entsha. Namhlanje-ke imbuliwe-ke leyo moto esiyibonakele ukuthi uhlobo lwemoto elaka-Toyota i-Etios. Le moto-ke ithengewe specific eyithengela ugogo wakhe uCagwe. Siyazi-ke ukuthi-ke uyaye abhale ama-number plate akhe abhale uCagwe Z10 ngenxa ukuthi ke umhlonipha kakhulu lapha ke ugogo wakhe. Njengamanje ke usemthengele ke imoto ke ezomthatha imbeke noma yikuphi lapha yakhona. Uma ukuthi usaya emholweni uyayomthatha imuse emholweni, iphinde futhi ke imuse lapha afisa ukuya khona kwazi ukuthi uhambele yonke imindeni yakwaMpungose njengoba ewumuntu omdala. Ngicabanga ukuthi uyena osebambe iqhaza elikhulu emndenini wakwaMpungose. Iyabonakala ke le moto ke ishayelwa uThibela umfokaMpungose osedume kakhulu ngegama leNtibane aliqanjwa igcwame elisha umfokaMpungose. Ngaze ngalenza isimanga ngabiza igcwame elisha umfokaManqele ngomfokaMpungose. Shuthi igama leli lakwaMpungose selisematheni, kodwa ke phela naye umthandeni umfokaMpungose umsebenzi yakhe emihle lena edala ukuthi ke ngingakwazi ukuthi ngiqede ukukhuluma ngoKhuzani ngingalibekanga igama lakhe umfoka kuphosa kwenyathi. Isibuko samajongo ngicela udlule ngo-like no-share no-subscribe. Ngoba ukale folini uzwakala